Malita sekamadoda nuwola yathanda yini swaye Malita sekamadoda Bingelele-ke ingane zakwethu ngiphinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili ngeso. Mina-ke imfaze ngithuthi ungakhumalo bathi ilas bona bakumede mhlabe ukuthi usemusha kuleli khasi ngicela ukuthi wenze short ya-subscribe, ungakhohlwa ukukhomenta nokulike kanjalo futhi-ke nokushare kukhona okukhulu kunakho konke. Wey'ngane zakwethu-ke umculo amaskandi wasophongolo oqeda kumuka nekhantamo kumcimbi okade uhlelwe i-Mother of Maskandi Festival obuseThekwini laphana-ke ogatsheni laphana ugeqa amagula mayelana nomcimbi ohlelwa insizwa uNgelovi ikhuphukane zakho sibone inkunzi ezokuba mhla ka-6 May eThekwini eCarlsfontein. Kulo mcimbi ngane zakwethu-ke ziningi inkakha zikamaskandi ezizobe ziboshelwe laphana-ke. Kunabaculi abahleliwe laphana abangenele umncintiswano we-competition okunabaculi abaku-Group A akuyi-competition nabaculi abawu-6 ukuyibona abazohlomula bese kuthi-ke no-Group B kunabaculi abathathu. Ingane zakwethu ugatsheni ungomunye abaculi laphana-ke abakwi-top 6 laphana-ke ka-Group A. Khona ipost ebhalwe ugatsheni ngemuva ukuthi ugatsheni alale-ke isithupha laphana-ke kuyo le competition. Ubhalwe ukuthi khuphukane zakho sibona inkunzi wasethi sanibona noy'ngane zakwethu-ke namhlanje ngiyazehlisa kini ngizocela ningaseke kulo mncintiswane ngokuthi nithenga amathikithi abhala igama lami ugatsheni kanjalo-ke usuvotile-ke. Wasethi uma nikholela ukuthi lona unyaka wami uqama bengicela ninginike konke eningakwazi ukunginika khona ngoba-ke kusasa koba ithuba lomunye naye kofanele nimnike konke. Ngisacela nithenga amathikithi ngobuningi ukuze sosuka kulayini ku-position 6 kulo layini esiko. Wasethi ngiyabonga kakhulu wasefisela abathandi bomculo amaskandi ukuthi babe nosuku oluhle. Ngaze ukuthi ubhale kanjalo insizwa ugatsheni ezinxenxela laphana abalandeli ukuthi bamsuse ku-number 6 bayombeka laphana ku-number 1 laphana-ke akhala amoka nesamba sika 100,000 laphana kumcimbi wekhuphuka nezakho. Mhlawumbe kuthina kwakho kuphawula ngalolu daba, mhlawumbe nawe ubona ngathi ugatsheni sokumela mhlawumbe anika abanye ithuba usezuzile naye ngokomculo okanye mhlawumbe makunyaka wakhe impela akathathe konke kulo nyaka. Mhlawumbe thina lwakhuva hlala comment section ungixoxele kabanzi ukuthi mhlawumbe lithina lwakhuva ngalolu daba. Ngaza ukuthi ngela sponsor kubo manje na kodwa ngiyathembisa ukuthi ngiyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo kwevideo elandelayo kwakho. Subscribe nibe nosuku lomnandi ngithanda khona.